I-MK Party bifake isicelo sokuphonsela inselele ubuholi bukaNdunankulu Thamsanqa Ntuli imsola ngokungaphathi ngobuqotho isifundazwe. Under his tenure, KwaZulu-Natal has been running on an autopilot. Departments contradict one another. MECs drift aimlessly, municipalities collapse. Kepha i-IFP izwakalise ukuthi lesiphakamiso se-MK Party siyindlela nje yokuphazamisa izinhlelo nomsebenzi osuwenze uhulumeni njengamanje. Siyabazwela abantu abavotela i-MKP ngo-2024 ngoba babengazi ukuthi bavotela inganekwane lesiyibona namhlanje. Masithi MKP ibhanoyi iscam ngoba seliphahlazekile namhlanje. Sekusobala ukuthi awukho umbono enawo ngabantu bakwaZulu-Natal ukugxuma phansi phezulu njengamaxoxo efutheke. Kuye kwaphazamiseka ukuhlala kwesishayamthetho ngesikhathi usomlomo wesishayamthetho echitha isicelo sokuthi kuvotwe ngokuyimfihlo esiphakamisweni sokungabethemba ubuholi bukaNdunankulu. Siye sashuba kakhulu isimo esishayamthetho kutholana phezulu amaphoyisa namalungu e-MK abengafuni ukuphuma ngaphakathi esishayamthetho ngesikhathi usomlomo ememezela isinqumo. The motion has failed. Honorable Ntuli remains the premier. The House is adjourned. UNdunankulu Thami Ntuli ukhulume nabantu ngaphandle kwesishayamthetho ngemuva kokungaphumeleli kwesiphakamiso sokungabethemba ubuholi bakhe. Bekhohliswa abantu bakwaZulu-Natal bebatshela ukuthi hayi kunabenkatha abazozivotela, hayi kunabakakhongolose abazozivotela. Kodwa mase kuvotwa laphiyana asibonanga ngisho yedwa wenkatha lokwakhongolose obehamba nabo. Baze basukuma laphayana abadebate bathi hayi siyazi NFP izovota nathi. Kodwa mase kufika sokuvota NFP voted with the GPU. UNtuli uthi uhulumeni wobumbano wesifundazwe awuyindawo uzoqhubeka nokusebenzela abantu.